Mnandi. Cool. Yay! Hey, uphi umashimelo wami? Ho! Alex, kwenzekani? Baba, singaya emakhambeni. Kulungile. Masihambe siyoshintsha ijama yakho. Yebo, baba. Kodwa ngizoshintsha mina. Kulungile. Kodwa angikaze ngizigqokise ngami uqobo. Usulungile, Alex. Hayi, cha. Ngizokusize, Alex, ukufaka ibhulukwe lakho. Alex, udinga ukufaka izinyawo zakho ezimbili emigodini emibili. Uyakuqonda? Yebo, baba. Cool. Ukwenze kahle, Alex. Hayi, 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 hayi. Yebo, yebo, umfana omuhle. Ngizokusize, Alex. Udinga ukufaka izingalo zakho. Cool. Ngiyabonga. Baba, ngidinga ukuthatha isigqoko. Aha. Kuyini lokhu? What? Peekaboo. Oh, Alex, Ngisadinga ukuthola isigqoko sami. Hayi, hayi, hayi. Kushisa kakhulu ngaphandle ukuze lokhu. Kulungile, baba. Udinga isigqoko sasehlobo. Alex, khetha oyithandayo. Cool. Baba, ngidinga ukufaka izicathulo zami. Hayi, cha. Lokhu kuzokusiza, Alex. Ngiyabonga, baba. Manje ngiyazi. Ukwenze kahle, Alex, asihambe. Alex, masifake i-sunscreen. Aha. Masinakekele amehlo ethu. Alex, ubukeka umuhle kakhulu. Asithathe isithombe ndawonye. Manje sesikulungele ukuya. Aba, ukhohle tenti. Itende. Sikhohliwe itende. How? Alex, ngikutshele ini? Ngidinga ukuvula umnyango. Awuyifanele ikuvula imnyango kwabantu ongabazi. WW kusuku lwangoLwesithathu. Sawubona, kulethwa ibhokisi eliyimfihlo. Ungakhathazeki, lesi yisilwane sami. Baba, ungamvumela uWednesday angene. Ngifuna ukudlala ngesicabucabu sakhe. Cha, isicabucabu sesabisa kakhulu. Kodwa ngifuna ngempela ukudlala. No way. Yini lokho? Cha, cha, cha. Alex, cha. Sawubona, kulethwa ibhokisi eliyimfihlo. Imbali enhle. Wow, imbali eyingozi kangaka. Akalimazi, uyesaba kancane nje, zama ukumphulula. Baba, ngifuna ukudlala naye. Cha, le mbali iyingozi kakhulu. Ungakhwehleli. Alex, awukwazi ukuvula imnyango kwabantu ongabazi. Kulethwa ibhokisi eliyimfihlo. Indlu enhle, ngingahlala. Ngicabanga ukuthi cha. Umfana omuhle, sala kahle. Okay. Ake sizame ngemuva kokugijima kukaSuperman. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, kuyasebenza. Ubani lapha? Kufanele ngivule umnyango. Alex, uyakhumbula engikutshelile. Ingavuli imnyango kwabantu ongabazi. Kulethwa ibhokisi eliyimfihlo. Wow. Fantastic. Ngiyabonga ngezinto, kodwa awukwazi ukuhlala. Yebo, umfana omuhle. Okay. Sala kahle, sala kahle. Sizobonana. Ake sibone ukuthi lokhu kungakwenzani. Lena iyacinema, akujabulisi kuwedwa. Ngizoyafuna abangane bami. Bafana, bhekani, indawo ephelele yecinema. Yebo bafana, akusihlobise le ndawo okokuqala. Sidinga ukuhlobisa amachibi. Ngizokwenza ichibi lami libe ngesitayela sami. Oh, kuphelele. Lokhu okwami. Okay. Kuhle. Manje ukufaka okuluhlaza. Hawu, kuhle. Angiwathandi amabala akhanyayo nginokwakho okwakho. Nomngane wami othandekayo. Ukuhlanganiswa okuphelele okumnyama. Konke sekulungile ngefilimu. Alex, ngikutshele ini? Ingalokothi ivile emnyango kwabukivika. Oh, ngifuna ukugibela lokho. Mina kuqala. Mina kuqala. Mina kuqala. Mina kuqala. Misa, asidlale umdlalo bese sithola uhlelo. Yebo, ngiyakuqala. Kuphephile kuqala. Kulungile, asihambe. Sifikile. Indawo ephelele yephikinikini. Wow. Asidlale ikeyiki. Akukhona ukudla, kuwu-slime. Ibhaga elimnandi kangaka. Yini lokhu? Thatha lokhu. Sizani, Yini lokhu? Ngiyathanda le ndawo. Asidlale. Amaphanqake awangempela. Hawu, cha. Oh. Iphi manje ibhasikidi lami? Kusekho isikhathi sami. Ngibonise yona. Ngicabanga ukuthi le yindawo enhle yephikinikini. Lokhu akuwona amaphuzo, lokhu kungamathoyizi we-squish, bengomile kakhulu. Lokhu kuphumuzisa kangaka. Uwo. Kwenzekeni? Ngizothola ibhasikidi lami. Iphi ibhasikidi lami? Sekuyithuba lami. Ngisize, ngisize. Isitho esikhulu singesabise futhi ngalahlekelwa ibhasikidi lami. Kanjani? Bantu, cabangani kwakuna amabhola ngaphandle futhi ngalahlekelwa ibhasikidi lami. Ngilahlekelwe ibhasikidi lami ebufwini. Akungenzeki, bantu. Ngilambile manje. Oh, ngingabelana nani, nginokudla okuningi, zisizele. Lokhu kuyihaba. Lokhu kuyinkohliso yamanga. Woza nami uyokwenza ipikinikini yangempela. Wo. Tada! Bheka leyo ndawo. Indawo enhle, kepha asinakho ukudla kwepikinikini. Ungakhathazeki, nginokudla okuningi. Ngiyabonga. Kuhle lokho, Dasha. Ngiyethemba ukuthi akukhona ukudla kwamafake futhi. Asihambe.